Ake sikhulume ngamakhowe. Amakhowe ajwayele ukumila entabeni. Uma uphupha ubona amakhowe, ngicela ukuthi uqale ushaye usubscribe ukuze nangokulandelayo ungaphuthelwa. Uma uyibona ku-YouTube, uma uyibona ku-TikTok le video nayo link kwi-bio, noma useshe ukuthi sichaza amaphupho ufike usubscribe ukuze ngokulandelayo uma ngifaka ividiyo impendulo yakho isheshe ifinyelele kuwena. Uma uphupha amakhowe, kuyinhlanhla ukuwakha, kodwa kuyisha shwa ukuwadla amakhowe. Ikakhulukazi-ke uma ugula ephusheni lakho, okusho ukuthi akukho kuhle ukuthi kube ukuthi uyawadla lawo makhowe, ikakhulukazi uma ugula. Amakhowe aphinde abike inhlanhla kwezothando, ikakhulukazi-ke uma ungumuntu wesifazane uzothola umendo, kuzohamba kahle nje konke. Uma ungowesilisa lona othandana naye, nguyena phela-ke omlethelwe izidalwa zakho. Uma unombuzo usungabuza kwi-comment, kanti uyakwazi nokucela ku-inbox inamba ka-WhatsApp la sokuphendula khona njalo ekuseni uma uphuphile ukuthi lawa maphupho akho abike ukuthini. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nifollow.